amakhosi bakini. Ngisangoma ngijwayele ukukhuluma too much. Ukugobela ngijwayele ukukhuluma, ngiyafundisa umthetho wami angithola isikhathi, kodwa ngibuhlungu kakhulu, kodwa ngiphinde ngijabulile. Ngithi lento ayiphathiswa uyidedele, akahambanga nayo, ushiyele. Uyazizwa lokho makhulunywe ngendaba yencwadi babo president ukuthi thina singabantu siyabhala kodwa asibhali. Ziningi izinto zethu that's not documented. Babo mabongo cela sidocumented. Sidocumented in such a way that a lay person can be able to read your material. Akusizi ukuthi sibhalile ungeyigaka ezizohlala kuma-shelf, a lay person omncane kakhulu ukufunda. Bhalani in such a way that material yenu is readable. Ubungoma nje kubodwa akudocumentwa mandawo, akunalutho. Noma ngithi ngiyafundisa ngenza like okay, referral document, akunalutho. Fanele sibhale. Zakhe zonke they coming into life. Kusho khona ukuthi umuntu wakwantu yimboni eyashiyela ezinye imbono babuzulezwe, yashiyela abanye. Kulo msebenzi esiwenzayo, we cannot be selfish about it. Asifundiseni abancane bethu. Izolo bengihlela nezingane African Hidden Voices. Ingane ngiphumela phana nginamandla ngakhona ukufika la ngoba benginganamandla. Ngibona izingane zithatha lebaiting yokufundiswa ngomuntu wesintu zigijima nayo. Kubo baba bama bala abasemkantshubovu ngithi dedela fundisa izingane. Fundisa labantwana abancane ngalo msebenzi owenzayo. Vuma ukuthi usuke ku platform ufake ingane ngoba kuzoba sustain, kuzoqhubeka lento yethu masikhulisa izingane zethu ngayo. Thina sesikhulile, asivume wathi ubaba kufanele kuvume ukuthi ukhishwe emsebenzini. Masofundise kahle vuma ukuthi ingane ikhiphe emsebenzini ngoba uzokuyifundise kahle le, uyifundise isintu sayo. Angifuni ukushumayela. Ngizalwa iqhawe elalithi malikhuluma enenhlonipho, baba inenhlonipho. Bayaguqela noma uba. Ngicela ukuthi lento yesintu siyenze. It's not about our egos. It's not about how we sazigaganani, and it's not about the anger. Sometimes mangithi ngimamela abantu abakhuluma ngesintu ngipick up a lot of anger. It's not about that. It's about taking this baiting. We say nganeni zakho. Sibili ngozo utete mugawula kashatu umuthwa. Unonjobeya nonopanda mthomo. Ngizobongela umndeni wakamuthwa ukuthi lapho yewafaka khona iseed ikhulile. Umsebenzi yesizwe. Umhlaba mawubuyele emakhosini. Umhlaba inkomo yamakhosi. I can't wait to see one day where I don't have to vote for a government. But ngikhulume ngobukhosi bakithi babantu. Ngiyabonga. Ngicela ukuhlelele mfana sihlonipha abantu abadala. Ubaba
ukuthi manje thula sikhulume kakhulu. Makhosi ngiyabonga. Ngibonge zonke indlondlo eziphakathi kwekhaya. Ngibonge bonke abadala bami. Ngibonge ingane. Ngazi ukuthi sizoyiqhuba lento. Siyayiqhuba lapha kwe-Revelation. Ikhona i-office. Anongibuze eceleni nge-office. Nge-office ngene ngibuze nje eceleni. Asi-platform yayo le manje. Kodwa ngene ngibuze. Into enhle esizanayo lapha. Ezobumba umuntu. Ezothi sangoma Nkosi hlangana khuluma ngezwi elilodwa. Asikushisi umsebenzi wakho ubungoma kodwa siyabongana. Makhosi amakhulu makhosi. Ngiyabla